Mina ngoChris Brown waseLimpopo. Noma ungabiza inombolo mfana kithi ngeke ungibambe njengelotho. Thenga iRose Moda ngiyenza amaKoolKat ngizokudlala. Saze savelelwa lo mfana. Kunini ngithi aye ku-music kodwa? Imoto njengepondo. Alright. That's it. Yini manje? Hayi, yazi wena yakanga lana. Yazi South Africa sidinga ama-AI specialist. Wena ubhizi uyakanga lana. Endoda. Sesinama-artist amaningi la eze-country sibala sawadinga amanye ama-artist. Sesidinga okusha, hayi ama-artist. Yazi mngani wami yewangisave yazi. Sengicishe ngaye studio cabanga. Mara yazini. Uyazi nawe ngajika khona ecollege. I'm too dope for college ngamani ngegembuli. Too dope for college? Ya futhi unamalini nje lapha. Baba, anginamali mina imali ngishiye endlini. Yazini bamba nasi lesamba sa 10 rand uyothola ushintshi la ubuye uzogembula labo. Ke sithi ukudlala iludo noma isnake and ladder la. Yazini ngathi ansari nalifoni futhi. Ah uyakhuluma ke manje. Yeah. Hello. Yeah. Give me one hole Zilani. No horse. Yeah, one. Uyangibambezela na ngifuna ukugembula mina. Ebantwana enzani lapha? Hayi ngazohlanya wena. Le nje yabuka mase shoti imali yami yokugembula. Ngiyazi ngathi ngilahlekile ngicela ama direction okuye mall. Asinayo imall eFrede. Okay, isikhathi bani ke manje? 2:30. Singizibhekele. Yazi ngibhizi kanjani ngale phone mfethu? Hayi, kusele telefone wena. Oh kahle wena ngibamba inkunzi ne. Baba usungikwatisa wena. Uphinda ukwate futhi? Man, let's photo. Kahle baba. Let's photo. Kahle baba. Hayi. Lona mfethu man hayi. Bengisathi kumthaphakamisa man, yabona? Ngibona ukuthi ngiyakwazi ukuphamisa umuntu. Singajima. Mama, uyafuna ngibamba inkunzi la. Man ngani. Uyafuna ngibamba inkunzi. Siqhaqonisa lo mfana. Yazi ngizwana ukugebengu mosimo. Mina bugebengu. Ngibulalo yazi. Wow mngani. Samgebengu. Hayi ngizwana ukugebengu ngani. Mnganami lona ukhetho yazi. Kepha ke ngoba uyacula umsangano ubizwa ngoNoble KoolKat. La. Lona Nkukx umngane amase primary. Hayi Oya baba. Manje uqina uyitholile ishintsha le yamanje. Oh yeah na ngitholile mfethu asikhaleke mina ngibe ngwine bese ngiyahambela ngiyekhaya. Nkukx umnganami nawe uyadlala yini akembula? Madozi mina anginayo imali bafethu ngibolekeni ngidlala. Azina stopini siyela yabo. Masishidlela lapho. Ngingonishaya bro. Angeke mfana wami. Gamba ke ukwenza izinto something. Sabaleka nani? Bani? Ngiyakunqala. Ngingilode le game ake magame. Hayi asikhali amagame. Sikhala. Zidle phala. Manje ndawusho athi ngizele ngapha ke. Awusho nayo intombi. La iFrede enginayo yasale juice. Ngabe manje ungidedwa kahle ushimile. Mama ngilana ngishimileke. Hayi, alright shimana ahlile ihamba neshimani kabe hey yasola nami. Awusentu kumvusa le. Awususa uyisusa. Nani. Akuphethe baba. Mancane kanje. Hayi baba. Nawo ke u2 rand ubalance. Azikhali ke azikhale ke. Angiphathi ke. Hey. Ayi nazo ke bafethu asezingenile imali zami zeSweetcoin aziyakhala ke mina ke ngifuna ubheje ngayo ngiyiwini awuzukhohlwe ke mfana kithi ngeke ngifuna kanjalo baba ufunani angeke ngithole le mali uthukile angithukanga naye kuyimanje ngidlala ngemali yami sonifuna engane ningeke mina ningeke baba gambling is just gambling baba yeah gambling is just gambling mina nginento eziningi kumele ngizenze ngale mali manje bethenga yonke le mali man buya akusimali lento awudoda singaze sidlale ngamasentshana siyadla anithi adlala khona la efethu awunaso speed point lapho sizosibala kusimali lento yini kona lokho sibale le imali naku siyagima lana ngayo le mali uthi akusimali
Angeke mina longixakekisa ngento eningi. Phushe le shanisi. Dlala futhi kudlala ngifuna samsoshaya cashback emandiyeni sam soshaya cashback emandiyeni angimeni bafethu senzeni ngaso asidlaleni lana siqedeni bese sizoyikhipha sam soshaya cashback sokuyami yesiba Asambe asiyidanga lo game wena sicabanga kahle uqedela kusasa uyaphuma ucashback emandiyeni ngasuke kunemali engaka mali sama salala sibaliwe mali yami mali baba ayihlale la mnandi manacava mntana yazi mfethu ngibona amajida neminingi la khona uthi lesibali nezinto zemali mfana ngibona simnotho babona kanjani ngathi playing right le asimshaya ayakuzwa mfethu asiphezulu kwakhe yazi kanjani ngathi mvana umbhethu khona bo yazi ukubala welele give him some mfana thank Ngwana WaHao lena Kirelo ye morena la masabala thana unziye lena utsente bale lena Ngwana WaHao lena Tanko Ena bese sithi yaqala ungekho wena nje magengi manje bafika mbekile kodwa ke ayisemkhona ngesikhathi imali mina namhlanje ngihamba nayo uyadlala mfana ngithenge kuwine kaningi ke la imali sibali shithi manje wena mfethu uthini ngale mali engenile uthi senze njani mfethu le mali mngane ngiyovula ngayo ikhasini hayi kusho siyodlala mahala ke casino yakho mngane yami lutho mfana phela nodakade siwasivuka nawe mfethu but kahle nje senikhuluma amakhasino kanti iningi le mali lena kanje senikhuluma amakhasino iningi mfowethu angiyazi nokuthi imalini yazi kahle leyo mali ngendoda ngishaya ngendoda square baba yabuwani square Square. Uy, Madela. That's your colleague. Buya. Ithathe. Azisha. Ngishaya nje straight win nje ngizihambe. Straight win. Una hope ingakhile. Sengizwinele bafethu straight win ke lesi. Njengoba nisibonele ke bafethu. Accept mina ngakubamba inkunzi kuthuleke manje. Oh mara kube kuyini Sgora benge. Kube kuyini Sgora benge umbambi inkunzi. Wena yini nenkunzi? Inkunzi hayi. Ade ngikutshela ukuthi lejaka ngifuna. Bona inkunzi ngibamba nompimana esibalana. Lomlo uyamiyaka mina imali engaka. Yema nje inkunzi yami. Ay, manyethu. Ayisanya ndilele yami. Isahla. Ayisebali. Sgebengu bana inhlanhla yethu. Nayi mali nayi yalewana. Sure, my wona cha. Hlangana nami maye ngasekhonizwana. Ngiyibona yini. Sure na vela. Sithuna imali yethu. Enhla guys bobila mntaya wale la. Yasikhalela wani. Sawina thina. Savuka. Sure zawala no. Ngilinde wena mashesha ke. Alete. Lolo imali. Fela boss Sgebengu. Aha mnandi. Hayi man nayi imali yethu asibangene. Sibalani. Ulazi unomero imali. Hawu kuthi. Ferelo. Baba ngiphethe ilist yabantu abathola imali ku Bitcoin ngifuna leyo mali. Angiphethanga lo mali sibali. Baba ngithumelele hebhangi ke. Imali ayikho sibali kuma investment. Baba una 48 hours ngifuna leyo mali la. Okay bafu ngizoyenza njalo bafu. And akunamaphoyisa ozowafaka bafu ne. Alright bafu. Yeah, iphela lapha kwethu. Okay bafu. Sure.
phefumulo wami kwamaseko ufuni emalini zala nja awuzula phefumulo wami awuzula mama wami okwenzekile kufana nokujaliwe awuzula mama wami sabathe shona lena thina shona lena inkinga ziyasilandela ma sabathe shona lena thina shona lena inkinga ziyasilandela ma